Uphakathi kaNdasa kanye noNhlangulana nyakenye ngenkathi izwe ligcina ukuba sesigabeni sokuqala selockdown. Iningizimu Afrika ibilokhu ingaphansi kwesigaba sesibili selockdown ukusukela ngoMandulo nonyaka. Ukungena kwezwe esigabeni sokuqala selockdown kusho ukuthi sesizoncishiswa isikhathi sewashi ithi ukuxegiswa ke nembandela yokudayiswa kotshwala. Abantu manje sebevunyelwe ukuthi babe yingxenye yembuthano ebanjelwa ngaphakathi noma ngaphandle. The maximum number of people permitted for attending meetings indoors will increase from 250 to 750. And the maximum number of people permitted to attend meetings outdoors will increase from 500 to 2,000. Ngaphansi kwesigaba sokuqala isikhathi sewashi sizoqala phakathi kwamabili kuze kube ihora lesine ekseni kanti izindawo ezifana nama-restaurants, izindawo zokucima ukoma kanye nokuzivocavoca kuzomele zivale ngehora le-10 ebusuku ukuze izisebenzi zizokwazi ukufika emakhaya ngaphambi kokuqala kwesikhathi sewashi. Umengameli umemezele ukuthi kuzokhishwa izitifiketi ezingubufakazi bokuthi abantu bagomile. This certificate can be used to facilitate travel, to access establishments and gatherings and other forms of activity that require proof of vaccination status. Umengameli Ramaphosa uphinde wakhuluma ngesinyathelo se-United Kingdom njengoba ithathe izwe yalibeka ngaphansi kwalawo mazwe kumele aqashelisiswe uma abantu bawo bevakashele e-UK. Elakuleli izwe njengamanje lingelinye lamazwe angama-50 nokumele uma abantu bakhona befika nje e-UK baqale bahlaliswe ngabodwana ukuze kuqinisekiswe ukuthi abanalo lolubhubhane. Earlier today I had a telephone conversation with the British Prime Minister Boris Johnson to discuss this matter. I put South Africa's case to him, which he understood very well. And we both agreed that decisions of this nature should be informed by science, and we are both hopeful of a positive outcome when the issue comes up for review in the coming days. Umengameli uphinde wagcizelela ukuthi izwe namanje lisathathwa njengelibhekene nenhlekelele ize kuneziphakamiso ezithi lokhu akumiswe. Njengoba uhulumeni ezama ukusheshisa umkhankaso wokugoma, namhlanje uqale umkhankaso obizwa ngevuma vaccination weekend. Ngalomkhankaso kuzobe kuqhuqhuzelwa abantu ukuthi bagome. Iningizimu Afrika ihlose ukuthi kugonywe abantu abangamaphesenti angama-70 asebekhulile ekupheleni konyaka.